Yebo sanibonani umhlaba wonke madoda. Namhlanje ngizokhuluma ngodaba olwenzeke eGoli. Olungajwayelekile lokudabua komhlaba kwadabuka imigwaqo kwandiza imoto kwabheka le. Mase ngiyaphinda futhi ngizokhuluma ngodaba oluthi uZuma sekusho obani ukuthi uZuma makaboshwe. Ngizothinta lolu daba ke namhlanje. Igama ngokubhaka isibongo kwakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ingwele ephuqa imizi abafokazana ngotholutho bentshise ethuluza ngihambi nala befica etsimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga bane ngunokugwajubhajwa ikhulule kufuka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elinkosazana ngathini mina bathini bona kunjani bengabe kunje wena onyanyayo fokofu dame ngasho ubusika nehlobo ngwele ngaphupha uzigujana bephupha ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngeke ngizwe ngempatha sanibonani mhlaba wonke lapho nikhona mina ke ngikhuluma ngalezi indaba ejulile angikhulumi ngalezi zinto lezi zabantu abangazi ukuthi liyashona noma liyaduma izaze zaningi inyoni ekuthiwa ziyalapha zazaningi inyoni ayiliyabhubha bafowethu uyabona mabengakabona abantu ukuthi lezi inyanga ezigcwele manje abantu abalala bavuke nabangazi ukuthi kahle umnyanga yini mabengakabona abantu ukuthi inqwaba yabaprofeti abathi babaprofeti manje abantu abayiphushelwa isisu sendlala ayikushubile madoda kushubile madoda kodwa asothini kodwa hayi uhambo laka spiritual uhambo laka moya ngiyona nje into yokudlala masikhuluma ngohambo laka moya asikhulumi ngento yokudlala uhambo laka moya uhambo laka moya lithi kumele ukwazi ukubona into eyenze ngapheshwa kwelwandlula kumele ukwazi ukubona into ezicayi ezithinta abantu ababucayi ukwazi ukuyibona ukhulume ngazo mawumelaphi baba noma kuthiwa uyinyanga noma kuthiwa uyini akushiya ukuthi uyohlala ugebhela umuntu oyedwa ozofika umqambela amanga aphume naye alande omunye ngiqambela amanga funa ukukhulume ngezinto ezicayi baba ozothi mawugejile bazi ukuboshwa mawunteke manje thina asibopheki thina ngoba masikhuluma sikhuluma eqonde ngqo buka namhlanje udaba engizolithinta ngizothinta udaba all sensitive ngezinga eliphezulu ngizothinta ngeke bezwe abantu bafethu ngiyacela abantu mina baqinisekise ukuthi babuka ama video ami awalento ukuthi umuntu uthi ngezwe ivideo aloke sengibuza athi ngithini ngeqa lika senziwa dala kunezinto mina engizikhulume kudala ningibekezelele inetwork namhlanje iyahlupha la iyahlupha inetwork please ningibekezelele nje makwenzeka yeza lo msangano wayo ukuthi ibuye ikhathe nibekezele kusuke ngizobuya ungathi mayikhatha athi ngiphumile ngeke ize ngiphume ngingashongo yabo ngithi ngisakhuluma la athi umuntu ngithini ngeqala likaSenzome yiwo ngakhuluma kudala ngasho ngathi labantu abavalelwe lapha ekuthiwa abanecala abanacala laba bantu laba abanacala bangakuba u5 abanacala laba bantu laba abanacala laba bantu laba ufuna uqamba amanga banacala yabo ngeke ngilo ngishona le ngayisho kudala leyonto inkantolo isazobadedela into efunwa abantu enzima ile yokuthi abantu bafuna kuboshwe ukheli khumalo kuboshwe labantu abasendlini ozandi inzima kakhulu ke leyo ngifuna ukuniqambela amanga kodwa laba hayi bazophuma laba kodwa mase kuthiwa kuboshwe kokheli hayi leyo ngeke izibe lula izoba msukuzuku lathi hayi
Yabo ngoba ezinye izinto umthetho unendlela osebenza ngayo. Umthetho awuhambi ngokuthi wena ufunani ucabangani. Uhamba ngobufakazi ukuthi ubufakazi buyahlangana yini. Baningi abantu ababoshiwe madoda siyakwazi lokho. Ababoshwe amacala abangawenzanga. Kodwa into eyenzakalayo inkantolo ayisebenzi ngokuthi icala lenzile noma ulenzanga. Isebenza ngokuthi ubufakazi buyahlangana. Uyabona phela wakwazi ukuhlukanisa lapho. Ingakho nawe kumele ube nommeli wakho ozokwazi ukukumela avezele inkantolo ukuthi lo bufakazi obuza nalaba akubona iqiniso. Ummeli wakho mayehluleka ukukudefenda ummeli wakho, then uzoshona emgodini ungayenzanga leyonto. Inkantolo ikwegweba ngoba kuhlangana ubufakazi. Bungahlangana ubufakazi kanti akubona umuntu oyiculprit ukwazile ukudlala igame yakhe ukuthi akwazi ukulinka to this thing yet wena ungalikekile kuyona. Then mangahlangana ubufakazi baba into enzima kakhulu. Kufana nayo le yasendlini. Eyasendlini ukufaka senzo ayikho into enzima njengokuthi ubani odubule usenzo washona. Inzima kabi leyonto baba. Into elimaza abantu bajaha ukuconclude leyonto mayisididisa indlela umthetho osebenza ngayo. Yilona. Kodwa mase kuthiwa khona abantu abangenile badubula hayi. Asinayi angifuni ukuthi angingenile umuntu. Kodwa ngithi laba ababoshiwe mina ngumuntu wakamoya akubona. Nenkantolo futhi izobona ukuthi akubona. Ngayisho izisuka nje leyonto leyo. Izobona ukuthi akubona. Yabo. Kodwa mase kumele kuhlangana ubufakazi bokuthi kahle kahle ubani odubulile. Inkinga ke manje ama witness abantu abahocomplain nani abanayo into eyenza ukuthi ubufakazi kuhlangana. Abukho ubufakazi obuzohlangana kuthiwe ukheli khumalo wadubula cha. Futhi beke bakhala kwathiwa kunesibhamu sika Chiko esasebenza leyonto ayikho nhlobo akho sibhamu sika Chiko lapha esasebenza. Akho sibhamu sika Chiko esasebenza. Once wathi isibhamu sika Chiko uyayifaka ehlathini kakhulu ngoba sizobheka isibhamu sika Chiko kuthiwa sikaze sidubule lapha then umthetho lapho usuthini. Umthetho usebenza ngenhliziyo yokuthi umuntu ucabangani, usebenza ngokuthi ubufakazi bahamba kanjani. Ingakho kuthiwa wena mangabe unobufakazi bokuthi ubani wenzeni bulethe ngaphambili. Thina njengabantu bakamoya sisebenza ngokubona into ejulile. Umthetho usebenza ngobufakazi obuza ngaphambili. Mawuthi wena accuse ukuthi ukheli uyena owabula lusenzo, good, letha ubufakazi bento oyishoyo ngaphambili. Uma ngabe ungenabo ubufakazi bento oyishoyo ngaphambili uyalimosha icala. Uyalimosha icala bafethu. Uyalimosha icala. Uma ngabe uthi ulongwe ingane kaChiko iyona eyadubula, letha ubufakazi obukwenza usho njalo ngaphambili. Mawungenabo ubufakazi obukwenza unqine ngento oyishoyo, then uyalimosha icala. Uyalimosha icala. Inkantolo ayisebenzi ngokuthi ufisa kube njani ucabangana nani ngoba ijaji elilodwa elithatha isinqumo mangabe ungekho yephi lithatha isinqumo ngama feelings uzodlulisela ejajini elinye uphinde udlulisele and akuwona okamajaji asebenza ngama feelings, akusebenza ama feelings. Ngithi ngithi into leyo manje uyabona kunomuntu othi ngipha kakhuluma ngecala la kasenzo. Yes, wena vese uyabona vele mfethu umuntu mayeshonele emzini nomuntu ukufela nje komuntu mangathiwa nje mina ngifele kangubani abakangubani kumele bachaze ukuthi uKingBhaka ufike kanjani ekhaya vele njani. Inkinga inkantolo ayisebenzi ngokuthi uKingBhaka ufele kangubani. Inkantolo isebenza ngokuthi ubani obulale uKingBhaka ngubani. Kodwa deep down mangafela kangubani ngabe mina ngidayiswe amadlozi kangubani, ngabe ngidayiswe abantu bala ngifele khona. Mawuzofela kwami ngokwethu ka spiritual udayiswe yimina ngoba ufele ekhaya kwami, bekumele ngikuvikele mina, bekumele zingangeni igebengu kwami, bekumele ungafeli kwami, kumele ngikuvikele. Mawusufela kwami udayiswa yimina.
Simple as that. Kodwa lokho ukwakamoya. Inkantolo ayisebenzi ngamaphupho, ayisebenzi ngebonakaliso, ayisebenzi ngomoya, isebenza ngobufakazi. So hlukanani bafethu ukuthi inkantolo mayingayi la nitshekele ngakhona bese nithi ayisebenzi. Mangayo makuukuthi iya la nitshekela ngakhona nithi hawu iyasebenza inkantolo iright le, ayisebenzi ngama emotions, ayisebenzi ngalendlela. Mayingasebenza ngalendlela baningi abantu abangaboshwa. Ungavele kuthiwe nje ushaya umfazi wakho ivele inkantolo ikubophe ngoba izwelana nabantu besifazane, kanti cha umfazi akaqambela mangathi umshayile, umfazi akaqambela mangathi umrepile, uyabo. So indaba yokurepe sensitive mangathi waphela inkantolo ivele iye ngama emotions ngabe inqwaba abafowethu abasemajele bagwetshwa thiwa barepile bengarephanga. Kodwa bazothi urepile kanti ngampela ubukhona kwisini, ngampela futhi ingane ithe bayihlolwa kwathola kathi ngampela inukubezekile, nawe wavuma ukuthi uyidlalisile kodwa uyenzanga lutho, then uzoboshwa, ubufakazi buyahlangana. So ngicabanga ukuthi bafethu ngalo kuqhamuka lezi impathelo zithi khuluma ngendaba icala likasenzo, ngicela ungalo ngikhuluma ngaleyo nto mina bafethu, yabo angabo. So mina ke bafethu ke nje anginasizathu sokuthi ngingathi emcimbini wami ngibaqasho ubani ngiqasho ubani. Okwamanje bafethu you are innocent until you are proven guilty. Mina ngisebenza njengenkantolo, mina ngisebenza njengebhedlela, ngisebenza ngokweqiniso, ngokulandela imigomo engibekelwa yona. Angivumelekile ukucrucifya noma ukujudge umuntu ngingakabi nabo umngqina ophelele bokuthi akekho wrong. Angivumelekile. Mina nje ngisebenza very professional. I'm dealing with professional people as well. Yabona. So that is why ngingekho kwi level yezinyanga, angikho kwi level yosigujana, angikho kwi level yezimpatha, ngisebenza kwi level. Ingakho kade ngikwi video yami engiyenze on Wednesday bengikhuluma ngo-Dr. Makoskoza entweni yakhe ebi-sensitive and inkulu kuthi uthwala ngabantu bakuwo, kodwa ngikwazile ukumchecka ngabona ukuthi akho Dr. Makoskoza uthwala ngabantu bakube. Yilezi inkinga zemndeni nje nawe nazo kini inkinga zemndeni yakho nawe kini naye uneyinkinga zemndeni yakubo. So imndeni yakubo since a public figure, since a politician, ya decide ukum-expose. Nawe baningi abantu bakini ongazwani, baningi abantu bakini abakuzondayo ngenxa yempumelelo, baningi abantu bakini abathi hlukana nalo umfazi onaye, abamthandi, bafuna umlahlo ukuze uhlupheke ngoba bayabona ukuthi uyakwazi ukuchoka. So nje bafethu khona amaqiniso anzima ekumele ngiwamele. Kodwa namhlanje ngizokhuluma ngale ndaba yaseGoli nangale ndaba leyo ukuthi phatha kuthiwa umsholozi akaboshwe. Angiyona ke mina impatha ke mina gcwala ngakufakela ndoda. Ikhona ukuphaka isibongo wanzami bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Ikwele bhuqa imiza abafokazana ngotho lodwa likamentshisi ethuluza ngihambi nalo ngifice ensimini xa uxakile kusazoshuba. Kusangenzeka noma yini ngumafa vuke njengedanga ngaphandle ngunogwadogwadwa ikhulule. Ngufoka amakhanda amadoda indlondlo enamakhanda amabili enesithathu elekesazana dame ningasho ubusika nehlobo ngwele ngabhopho sigujana bephupha mihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya ofokofo ngeke ngizwe ngempatha kugcwala ngiyakufakela lapha angikale kanje le ndaba. Uyabona masikhuluma ngumsholozi eSouth Africa, sikhuluma ngobaba weSouth Africa. Since a former president, masithi nje msholozi sikhuluma ngedlozi lethu thina ma South African. Yini nzima ukunderstand lo nto. Umsholozi thina ma South Africans uyidlozi lethu since a former president. Umsholozi uyidlozi lethu since eyingcenye elwele ubandlululo ukuthi namhlanje sikwazi ukuhlala sikhululeke sihlale elungwini, sikwazi ukuyibuka, usikwazi ukwenza live emafonini, sikwazi nathi ukuhambisa ingane zethu emfundweni lethu. Umsholozi ungomunye wabantu abalwele lo mzabalazo. Yini into enzima ukuqonda lo nto madoda? Ukuthi njengoba sama South Africans kunamaqabane ashonile ekade gijima lo msholozi.
Lento is not about playing politics anymore. Kunezinto ezingafanele ukuthi uvume kuzona ukudlalwa ngokwepolitiki ngoba ekugcineni uzoyisona. Kunezinto baba ukuthi noma zifika ezepolitiki kodwa at least wena hlala eqinisweni. Uzibuza ukuthi umsholozi ubengekho yini nalabantu ababulawa ngesihluku. Kuba ukulwela ubandlululo izobuya answer ukuthi umsholozi wayekhona lapho bese uyaphinda futhi uthi umsholozi akasusanga yini kwesinye isigaba sempilo ethatha koThabo Mbeki bethathe koMandela wathatha naye saba sayibona light ama load shedding angenzeka ngalendlela abafowethu abantu bakithi abamnyama bakwazi ukungena kumathenja abantu bakithi kwaze kwaba khona ama BEE. Ifuna lezinto ungazisebenzi ngokuhlabula ipolitiki khona izinto mfethu ezifuna ukuthi ube realistic to your life ngoba mayidlalwa ipolitiki kukhishwa okufakwe yilo ukuze lo afake kwakho kwesikhashana mase shawa lo kuphinde kukhishwe kalo lo sefuna ukufeza inhloso zakhe nafake kwakhe koze kube nini ugqumgqa makufika umuntu awusebenzi ngeqiniso usebenza ngento otshelwa yona. Now guys is the time ukuthi thina bantu ake singasebenzi ngento esitshelwa yona asisebenze ngokwazi ukuthi sisuka phi sifuna ukuyaphi. So amaqabane amaningi ashonile ugijime nawo umsholozi. Amaqabane amaningi ashonile awafuni nomsholozi. Umsholozi uyi-former president okusho ukuthi ubaba wethu uyathanda noma uthandi ubaba wakho umsholozi because uyi-former president. Angidlali ipolitiki la njengamanje ubaba wethu ophethe siyathanda noma sithandi uRamza. Siyamthanda uRamza noma simthanda uRamza kodwa uyena baba wethu ophethe. Uthathe kubani? Uthathe kuform shothi umsholozi umkhulu wethu uRamza ubaba wethu. So ngebhadi ke kudlalwa ipolitiki kulomhlaba esikuwona. So mayidlalwa ipolitiki idlalwa ngabantu. Ayidlalwa ngami mina angiyoniphatha phela mina ngengidlala ipolitiki mina ngengidlala imino ongasiza bona abantu mase begaxela bepolitiki mina ngidlalwa ipolitiki mina ngidlala ipolitiki. So makudlala ipolitiki idlalwa ukudidisa wena ukuthi shona ngapha ukuze kube namavoti shona ngapha yilo athi nathi inhlangano kudlalwa. Guys, do you understand ukuthi yini ukudlala ipolitiki? So mayidlala ipolitiki alingaphazanyiswa idlozi lethu elungumsholozi ngoba umsholozi akusakekho kulesigaba esokuthi angakhashazwa kuthiwe ngene ejele phuma ejele ngene ejele phuma ejele. Akekho bafethu kuleso sigaba ngoba yini kufana nobaba wakho bengabe kuzele. Ubaba wakho uyathanda noma uthandi uyabona bezokuzala ubaba akumele uba ubaba ayondla ingane yakho ubaba. Izidalwa zakini zazi ubaba wakho izibusiso zakho idalwa ziletha via ubaba wakho. The day wena ulwa nobaba wakho awulwi nobaba ulwa nezidalwa manje ezisebenzisa ubaba wakho. Ingakho mawumntwana you need to understand ukuthi kuleli khaya okulona ubaba upresident because uprovider, umama uyi-deputy kababa lendlini. Umama uyi-deputy, umama uyabambisana nobaba ukuze kuphile ingane. Ingakho umama bengabe edwa nobaba zizosafarisha ingane zigula ingane zingaphasi ezikoleni kule kuthiwa ingane inenkinga kanti siyabhedelwa nje inkinga kubazali. Ngomnjalo futhi na country uma ngabe sizovumela izimpi zabazali nathi si-entertain kuzolimala thina abantu. Lento yaseGoli ngoba sengiyichaze kamsholozi akuyonto uyabona nje imistake engenzeka la. The mistake engenzeka mangathi umsholozi akathathwa yisejele. Ngiyababona abantu bacabangana abantu angibazi mina abantu sometimes they think small. Abantu bacabanga ukuthi umsholozi mayeboshwa kuzoluthwa.
imani nginifakele akusekho ukuluthwa okuzokwenzeka enye nenye ayisetshenzwa ngendlela ekusetshenzwe ngayo eyasekuqaleni lokho kokulutha kwasebenza ngoba kwafika kungalindelwe ama-spirit asebenza ngento ezoqhamuka kungalindelwe wena mangathiwa umsholozi bathi bayamvalela uthi uyolutha lalela baba uzoboshwa ngempela ngeke usakwazi ukulutha so ikhipheli yokuthi mangathiwa kuboshwa umsholozi kuzoluthwa ngeke yenzeke lonto kodwa mangathiwa umsholozi uyaboshwa nginesiqiniseko umhlaba ungaphenduka umehluko indlela ongaphenduka ngayo kungasebenziseka into engasetshenziswa yona ngaleso sikhathi no one ongabe aware ngoba leyo kulutha ugovernment ophethe aware amasosha amaphoyisa abantu umhlaba vele into elindelwe leyo ngeke kusebenze indaba zokulutha mawukuthi wayitshontsha ifridge ne TV kade kubosha umsholozi ucathi uyothola i-microwave this time khohlwa baba lento yokulutha kudluliwe era yayidlulile ngeke isasebenze ngala mahebezile ake abakhona kuthiwa inkantolo vra inkantolo bra lawo mahebezi adine amaqabane lawa ashona underground yangizwa ngithini manje ngicela ungizweke manje la mahebezi wokuthi msholozi bra msholozi jele msholozi asisho mina ukuthi msholozi makukhona iphutha ekuthula enzini ngoba nawo semhlabeni akangafakwa endleleni kodwa umuntu owubaba uyahlonishwa mangabe umfaka endleleni uyahamba uye kuyena athole isigwebo makuthi mathe isigwebo esifana naye so ekamsholozi mawukuthi kuthiwa wrong umsholozi indlela thile kulungile akagwetshwe but akagwetshwe esekhaya lento ukuthi kuthiwa umsholozi uzothathwa kuthiwa uyiswe ejele uyakhishwa uyale ugqiqi inkantolo wenzani leyo nto leyo baba ayisebenzi ibeka impilo yomhlaba wase South Africa engcupheni kodwa ngokungaqondi kwabantu abantu bajabule ukuthi hayi umsholozi must go to jail including abantu abamhlophe must go to jail baba lonto ibeka izinkinga kungaqhamuka ikhukhula kungavule umgodi kungena abantu kungenzeka noma yini kungasho inkantolo abantu bangavuka isidlamlilo kuthiwe even impilo zabantu abasemthethweni ziba kwi-risk because kunabantu umuntu angathi bebona umuntu oyijudge noma oyini avela mbone njengesitha kanti nabo banama-families abo nabo basuke kuwumsebenzi so isigwebo mangathiwa umsholozi wrong ngafuna senzeke esekhaya lakhe ngoba asikwazi ukuthi bengenza into wrong sithi akangaboshwa noma kenziwa mayenza into wrong kubonakala akenziwe esekhaya lakhe kodwa ithi umbuzo wami umhlaba wonke ubani ongaphakamisa umuno kulento zepolitiki athi umsulwa yena ubani so mina ngibe eqinisweni njengoba ngidefend umsholozi ngelinye ilanga ngiyodefend uRamza sebemjaha ngiyoma njengoba ngima kumsholozi ngiyama kumsholozi manje even nami mangathiwa kuboshwa umsholozi nami khona ama-spirit engingawadedela kwayimina khimbhala njengoba mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana mazulwini mangathi uyaboshwa nje nami ngawadedela wami ngithi hayi ke lalelani ayikhale ahambe underground kuvuke kwenzeka umonakalo baba kungavule umgodi wena wabona kunezikhukhula uthi halakasha umgodi kungenzeka noma yini kodwa leyo kulutha khohlani bafana yona kuyowenzeka into engajwayelekile ngaleso sikhathi kwenzeka izinto ezingajwayelekile lamaqabane ala I am support umsholozi ugijimena wawafuni naye into ayenzile uthemba ngamahlebezi ukuthi umsholozi bra elobe sathi ufuneka aboshwe kuthiwa kufuneka aboshwe avela asuka amaqabana agijima underground vela lithambo wathi kwasebenza ama-spirit agijima agijima underground asebheka ukuthi yipi indawo azoyisebenzisa ukukhombisa ulaka lawo avele abona iGoli yindaba kubonakala iGoli ingoba eGoli kunamapayipi amaningi ahamba ngaphansi komhlaba akade sebenziswa zimayini lezi amapayipi akudala ebesebenziswa zimayini agijima ngaphansi
afica imimoya esihamba kula mapayipi. Miningi imimoya esebenzisa la mapayipi underground. Singabala zamazama, singabala izilwane, singabala amaphara, singabala noma kunemimoya esebenzisa la mapayipi angakasebenzi eGoli. Kwasuka la spirits underground asafuthi umsholozi enze njani? Asebenzisa intuba yalezi zinto lezi ezihamba underground, zaphatha lezi zinto, zaphatha ama-gas engavumelekile ukuthi waphathe noma kanjani, zawaphatha zawafihla ndawana thizeni. Kanti akuvumelekile lo gas ukuthi uyiphathe ebudedengu nokuthi uyibeke ebudedengu nokuthi uhambe nawo ebudedengu, kodwa ngoba babuye le mimoya isebenze ngalawo ma-gas lapha kulezi zimayini afika zamazamisa khona, ama-spirit lawa ashona asafuthi umsholozi asebenzisa leyo ntuba. Kufana noma kuzona izulu kanti vele khona umonakalo kumele wenzeke ngenxa yolaka, kusetshenziswa lemvulenayo, kusetshenziswe lezi zikhukhula ukuveza ulaka lo monakalo kumele wenzeke. Uma ngabe kukhulunywa ngama-spirits underground, asebenzisa izinto ezihamba underground ukuthi kuvele ulaka. Sengisholo ukuthi baba, maningi ama-gases ahamba underground. Even nabo, including nabo oil no petrol, khona bahamba underground. Uma ngabe kuzanyazanyiswa umuntu onjengomsholozi, la ma-spirit underground angenza noma yini. Angenza noma yini ngoba asebenzisa umuntu engathi ingqondo yakhe ayithathi kahle ukuthi enze umonakalo. Nibonile busha ama-parliament kusetshenziswa ama-spirit underground alala, awasebenzisa umuntu onormal kahle ukufeza inhloso. Kufana noma usekhaya mawushawa zinkinga, kusetshenziswa iphara ukuthi aligqekezele lintshontshe kwasani, lingene ulele ebusuku, uyiphoyisa lithatha isibhamu sakhe iphara, thatha ama-TV, ungalokuthi uphaphame base kuqanjwa amanga kuthiwe ushiswe ligas, kusuke ushiswe i-CD, kusuke kuwulaka lezilwane ezilwayo kulomuzi siseyifuna ukuveza ukuthi zikhona zizodestroy impilo yakho, uvele ngena amaphara ayishaye phansi impilo yakho. So ingakho mina ngithi abantu engase bangilalele abantu kuningi abazomnqoka. Le nto yaseGoli nje kwamanje vele kuzo investigator, ekugcineni vele kuzotholakala ukuthi hayi amazamazama noma ama-spirit noma yini ayikade besebenzisa indlela underground, vele bazoyithola, kodwa baze benze leyo nto kade baqala behamba. Why manje? Ngoba sekuthiwa kuboshwa umsholozi. Why manje? Ifuna understand ukuthi basebenzisekile besebenziswa ama-spirit lawa underground amaqabana la. Lukhulu la bekusenje lokho ukutorchlighter ukuthi mani mthinta khona kuzokwenzeka. Akekho umuntu already ngokuthi ubani ozosebenziseka. Uzokhumbula nawe nangesikhathi eboshwa umsholozi kwasebenziseka abantu engathi abaphilile emakhanda kahle bememeza asifuna boshwa baba, asifuna boshwa, ayikhale akusebenziswanga umuntu onormal kahle. Ama-spirit bengabe feza inhloso awamsebenzisi umuntu onormal, asebenzisa lo muntu engathi unesibinjana nengqondo nayo ngathi ayikho normal, ngoba lo normal uyacalculate ukuthi hayibo mangenza nje ngizoboshwa, mase ngiboshiwe ngizoshiya ingane zami. Ama-spirit afuna umuntu abe yidela kufa, abe uhlanyana, avela avula umlomo, avela babeze, ayajabula ke mayefuna ukufeza lezo nhloso. Mase ifeze lezo nhloso futhi ayadlula wena alwe inhloso ngomuntu abazokwazi ukumsebenzisa going forward. So ngaleso sikhathi ama-spirit ayisebenzisela ezinye inhlanya, ngaleso sikhathi kwase kubenefit abantu. Mina into eyangichaza ngalesa sikhathi lesa ngikuqamba amanga, kwaqala ukuthi emlandweni bengabe inkunzi zizwana amandla, ngoba ngesiqamba amanga inkunzi ezazizwa kwakubhekene impi yenkunzi, ngoba njengoba wayezaboshwa umsholozi wayeboshwa ezinye inkunzi. Kwaqala ukuthi inkunzi mayiboshwa kubenefit abantu. Kwaqala normally inkunzi mazilwa mayizwana amandla bayafa abantu, kuthiwe kufa abantu, kubhubha abantu, kudutshulwa abantu, kugingeka abantu, kuvule umgodi ngena abantu abafayo. Kodwa lela langa leliya kwalwa inkunzi kwase benefit abantu.
In fact, mangathiwa mina ang-advise i-state, akumele i-state siloku sibheke ukuthi obani ama-instigators. Akufanele senze njalo. I-state asibheke ukuthi obani abayi-cause, obani lezi inkunzi bezilwa. Mangabe kulwa umtshengiseni nomgqumeni kaMaskandi, vele bazofa abantu. Makuboshwa akuboshwa umtshengiseni akuboshwa umgqumeni ukuze kuphephe abantu. Hayi kodwa ukuthi uzoya kobopha umuntu, uyamxhaphaza umuntu. Discipline inkunzi because uzombopha umuntu kodwa lento ibophela umuntu deep down now yazi ukuthi akufanele ubophe lo mbophayo akufanele umbophe. Kumele wena ubophe abantu abadalula. Uma ngabe ekhaya kulwa ubaba kulwa umama, vele ingane zale ekhaya zizowadla ama drugs. Ubaba nomama mabelwa, vele ingane izowadla ama drugs. Ubaba nomama mabelwa, vele izithe emsebenzini izoba khona komunye wenu. Ubaba nomama bengabelwa, vele ingane izofeyile ekoleni baba. Ubaba nomama bengabelwa, vele intombi izongena lendlini, indoda izoqonywa nomama uzoqonywa. It's obvious. So ngeke ubaba nomama uyalwa. Isiyaqoma intombi ubaba uyaphinda uzolwisa intombi ukuthi umqomeleni ubaba angithulwa naye awusamnika inkonzo yekamela. Uthi kanti akajabuleki. Njengoba umgqopha lo baba othandana naye uthi ngeke umzwise, ngeke umsethise namhlanje athi uthi uyaqulapuluza awufuni lutho. Uthi akatholephi. Useyaphuma ke manje ngoba niyalo. Uselethe intombi. Uyaphinda uyalwa futhi. Futhi inhloso umqophelana ufuna fe indlala. Indoda irongi mawuzoyinika yonke into uvume nilale nizale ingane nenza imali ithi mayiphuma ibuza umbuzo ukuthi yini engakuthokozisi ngayo ibise uzime emthumeni. Kodwa mawuyigqopha indoda ithi yakuthinta ulokuthi not today, not today, not today, not today. Hayi fuck off man. Angiyikhuluma leyo mina. Ngoba mangabe xabana abaphethe definitely ingane za affecteka. So wena wenzani manje? Usublame ingane, uyibiza ngosikhotheni, uthi ayihloniphi. Nina niyahloniphana ngaphezulu nabazali. Niyahloniphana. Mangahloniphani nezingane ngezihloniphi. Ngoba izono zabazali ziwela abantwana. Izono zabaholi bezwe ziwela kwipublic. Akwazi ukulwa inkunzi zize ibophane mase kuthiwa kuzoboshwa ama-instigator. No. Akubhekakale ukuthi inkunzi zona zilwelani zabaphathi bezwe. Yini zingakhomba indlela, yini zidlala ipolitiki at the expense of people. Ngoba kusasa kuzongabi uAzikhali, kuzoba yikhukhula. Zizolwa iphathimani, qhambe ikhukhula, zibhoboza ama-bridges, zibhoboza izitolo, zibhoboze nizobopha abantu. Ikhukhula akumele nibophe ikhukhula, kodwa ungabi seclid kwabaholi kwenzeka noma yimuphi umonakalo. Ngoba manje ngoba kuboshwa abantu, mase kufika ikhukhula, makufika ukuduma kwezulu. Nizothi duma izulu libhahaza imizi yabantu imbani ngoba makulwa inkunzi kwenzeka noma yini ngukhimbhaka. I know what I'm talking about. I know. Sometimes nabo abaholi bethu ifuna sibuye ngempela sibafake endleleni. Abangayidlali politiki at the expense of people. Never. Abayidlali politiki nje kamnandi ukuthi hayi phuma ngapha woza kule nhlangano. Le nhlangano izonika u1 no2 no3 no4. Shiya inhlangano le, shela goqa ngoba vele nawe uyayigoqela mawuthakuziwe kwinhlangano yakho, vele nawe uthintitha nawe usebenza kuziwe kuwona. Kufana namasonto kuthiwa shiya lesonto woza kuleli, shiya lesonto woza kuleli, uthintitha nawe ngolayini wakho gcwala ngiyakufakela. Nawe ke sebenza phela line wakho omhlophe ndodo omfethu. Zisalaphi manje? Hayi kodwa ukuthi hayi sekumele manje nakuhlukunyezwe kuboshwe obana abantu batoyitoye bamlweni mase kushintsha isimo sezulu. Hayi ngeke madoda. Mandingakazi ukuthi ukuba powerful komuntu
kuyahambisana nesimo sezulu anakazi lutho. Mangakazi nje ukuthi umuntu too powerful. Isimo sezulu kuyahambisana nakho. Mangakazi ukuthi umuntu too powerful. Umhlaba usungenza noma yini to his or to her defense. Lapho usemncane. Yingakho kube ngiyithande lezi zinto ezidlalayo. Because lezi zinto ezidlalayo ziyayiveza lento but ziveza ngokwedrama bese abantu bengafuni ukufunda kuzona. Ziyayiveza izinto lento. Umuntu powerful baba kuya affecteka izinto eziningi. Izulu liyashintsha, izulu kwenzakalani, igebengu they take advantage. Abantu abahlanyayo uqala kuvuka ukuhlanya bayasebenziseka, abantu ngabafica beqimbe bemgwaqweni bekungazi bayaphi. Umuntu powerful baba uyanyakaza umhlaba. Lokhu kusho ngoba nguKing Bang inkosi emhlabeni ngindodana emazulwini ngufoka amakhanda nginomakhanda oil into enginqobela ngayo abantu baba. Ingabe mina ngithi nje mawuno bakhanakanda khululeka baba uhambo. Lezi inkinga othi unazo mawuno bakhanakanda khululeka sizozinqoba. Namba yami 0798130260 kodwa ngisebenza ngolosithathu. Nangomgqibelo uvela ufike nje ekhaya enumber 44 Rockridge Road noma uthi nje King Bakanzama ku Google Map ikuthatha ikubeke. You don't have to make an appointment ngoba njengamanje ngimningi le edamini ngilungisela umcimbi ngomhla 14 October indumezulu ye music festival ele Middleof ngilungisela yona ngimle kodwa ulosithathu nomgqibelo ngithi mangifika kusuke kugcwele kuthe abantu mase ngiba attenda bonke with a smile umgqibelo nolosithathu ulosithathu umgqibelo kade besho abaningi bethe yazi besinqena ukuza singafonanga kanti vele into ishow uyayimela ngithi mfethu uma ungangithole efonini vele ifoni kuyingadonsi le uma ungangithole efonini khululeka ulosithathu shaya imoto uze number 44 Rockridge Road in Hiran makuukuthi uRockridge yakudidi kubhala uthi King Bakanzama iyavela ku Google Map ikuthatha ikubeke. Usungafona nje mawufuna ukuyibuzela lokho nalokho mawungangitholanga efonini ngoba ngibhizile ungibekezelele noma libanje omunye usisi wathi King Bhakazi phone kwinumber ethi 0798130260 King Bhakazi phone hello mhloniphe lo sisi lo mhloniphe lo sisi lo. So yini into enzima buka manje ama spirit manje enzani kusey torchlight leya yaseGoli kukhulu okusangenzeka yokuthi dlalani ngomsholozi at your own risk. Dlalani ngomsholozi at the people's risk. So mina ngifuni ke nabantu ngihlale ngiba defend abantu. Nawe umuntu ongamfuni umsholozi kodwa for nje mfethu ukuthi ngoba we understand lento yaka spirituality ngaqaza one day ngathi umsholozi unalamandla kwayena ngawa understand ukuthi unawo. Umsholozi unamandla amakhulu kwayena ka understand ukuthi unawo uthuka nje abantu bemhlonipha bemthanda unamandla amakhulu umsholozi kwayena nga understand ukuthi unawo makhulu. Umbona umuntu nathi masithi mangathiwa kuthinta yena hayi nami ngepower yami mfuqa mamanga makuthintwa yena umehluko ngeke aboshwe namhlanje nicabanga ukuthi umonakalo uzokwenzeka ngelanga aboshwa ngani kodwa ngiphela inyanga buka ngiphela inyanga baba ingezekalanga it's either ngaba nekukhula nganyakaza umhlaba kungahlanya abantu kungampiza yeke iziphele inyanga kodwa ngisho ukuthi mayethathwa sengisho ukuthi kungaphela mayethathwa kungakhishwa amasosha khishwa yonke into kugadiwe ipower isebenze ngesipili baba ipower yakiyeka relax massive ezomkhulu bayo mhlambe zonke lezi ngabe yabona ishow offer la hayi zingamiyeka athi kodwa mayisethi uthathiwe into ezokwenzeka baba umhlaba uyazamazama umhlaba uyazamazama ukuthi kudlala uphi umqondo ngiyazi ukuthi abantu abaningi lento ya spirituality abekho uma ngabe kuthuka umsholozi unecala alikhulunywe bese isigwebo sakhe asithole esemzini wakhe uyakudeserve lokho baba uyisebenzelile ikhanda uyakudeserve ukuthithwa special yes why umsholozi kumele angafani nabanye abantu vele angafani nabanye abantu vele baba uthi former president ayifane noBhaka former president vele akafani nabanye abantu why ufanisa umuntu ongafani nabanye abantu wena why ufuna ukufana neformer ungeyona iformer vele ukwazi ukuthithi former njengomuntu ofana nomunye umuntu vele will never be the same baba never be the same vele
hayi ukuthi mhlawumbe lokho kuyafihlwa baba awukwazi ukuyifanisa neforma mangabe ungagcwali ngalona full sack awukwazi ukufana neforma awukwazi ukufana nobaba wakhe ekhaya wazi ubaba yena angadleni esitsheni full sack ngeke ufane nobaba wakho ubaba wakho umzali kuwena baba ubaba wakho kunezimpi akulwele zona ukuze ube khona iforma kunezimpi ezilwini ukuze ube khona kwakona ukuthi akuthiwa isigwebo sakhe sibe sekhaya nakhona nje siyakusho nje lokho in fact akufanele kube njalo funa ahlonishwe futhi funa ahlonishwe manje ukwazi ukuthatha iforma hamba uyintatisa uyethi inkantolo kwehla isithunzi kwehla isithunzi sabaholi ngoba kusasa ngizontatisa ulamaphosa kusasa mayiphuma esikhundlweni njengoba baqala ngomsholozi ophuma umsholozi mase ulamaphosa kufuna ngithule mase ulamaphosa ngeke ngize ngithule awukwazi baba uyenza lonto awukwazi nawe amaphosa akalwe ukuthi ayenzeke lento kuzuma ngoba ngeke sivume lento yenzeke kuyena akalwe manje ukuthi kune point game edlalwa i-correct and the form abahlale phansi and resolve their things in a proper way. Yes. Hayi ukuthi nje ihithi manje sesithi uyeqaleni siphi isithunzi sokuba umzali siphi isithunzi sokuba iform siphi isithunzi sokulwela izwe lethu namhlanje sisweka kanje ngaba swenkile ngabe sigqoka amabheshi phansi kwehlahla lapha ngabe sigqoka amabheshi phansi kwehlahla lapha singena choice ngabe semasimini ngabe ngidlile igqoko zami ehlala kanje ngabe ngisensimini kuyalinywa ziyavuka inkomo ngo5 kumele ziyoshaya ifoni kodwa namhlanje siphila kamnandi ngenxa yabo labantu namhlanje labantu funa sithi siyafana nabo bekufana neforma baba never nawe othi ufuna ukufana neforma nomthetho othi akufana neforma uyabheka lo mthetho awukwazi ukufana nobaba wakho baba ekhaya nje mfana mawucaba ukuthi one day uyofana nomzali wakho full sack lekufana nomzali wakho regardless uthini umthetho wakini makuthi umthetho wakini uthi umzali wakho nawe niyalingana into engasoze yenzeka umzali wakho ukulwela iziphi baba use-embro in your mother's womb Chala yimi ukungipaka la. Ngeke ngivume. Kodwa ngivume mina. Mina la ngimela abantu, mina la ngimele abazali, mina la ngimele izwe ngoba sohlekwa amazwe angaphandle. Ngoba bengabe nixabana ungamhloniphi umzali wakho in your household bazohlekwa amakhelwane. Bengabe ungamhloniphi uformer president, bengabe ungayihloniphi i-current president azohleka amazwe. Awo makhelwane azosihleka amazwi into esifunayo ukuzibukanisa nezinyoni lezi zakamanye amazwi hayi mina baba khululeka kwaye akufakela ngiyoniphatha mina na ipolitiki bayidlalo ayibe nendlela manje yokudlala ipolitiki manje ayibe nendlela yokudlala khona thina okunibhaka la khona thina okunibhaka manje ngoba ngeke simele nonto ingakho iforma ihola iziyongena egodini ngoba iyarespectwa ukuthi iforma akufanele siyibone sayicela olift ingakho ihola ibe nama-bodyguard ibe nelokhuzana zaka government ama-allowances iziyongena egodini ngoba kumele isithunzi sayo nokuthi siyihloniphe kuhlale kumile so manje waye umsholo zaxhashazwa uxhashazelwana uZuma you shit ifama neyani uyabona mina uZuma ubaba we-South Africa angiyena umuntu mina ovela khulume nje noma yini ubaba we-South Africa bangabe ukhumalo ubaba wana ekhaya ngoba lento iqala bangahlonishwa abazali benu ungamazi umuntu omdala okulwelile umhlonipha umuntu owenawe evuka ungavumeli kudlalwe ipolitiki yomuntu ningixolele bandla manga angithethisi nina ukuthi nje mbuye nginyanye le topic namhlanje yanginyanyisa nje
Angena umuntu othi bekhuluma ngikhulume ngolaka ngumuntu ongazi ukuthi umsebenzi wami ukulwela abantu abanomakhanda khanda yabo kodwa ngithuka manje sengilwa yonke into because ngiyabona umhlaba ukuthi ngelinye ilanga kuzokwenzeka izinto mase kufa abantu abaningi mase kuthiwa nanithuleleni nina kingibhaka ngithi nithi niyabona nani ngayikhuza ingane le ngiyayikhuza ke manje futhi ngenhlanhla mase ngiyikhulumile into mina isuke izojika le nto eyikhulumile into mase ngiyikhulumile nje isuke izojika nje into angiyikhuluma into iphinde ifane base ngishilo lekudaba lolu definitely ngoba ngiyayazi ngikhuluma ngalo ngenhlanhla mina ngididiswa ukuthi kufuna ngizonde bani njengoba ngikhuluma ngomsholozi kanje mase uRamaphosa one day ngiyazi bayomjikela one day naye kodwa ngesiyoma thina kanje mina ngiyoma kanje ngilani yobona khona ukuthi angiyona insamba kodwa ngiyacela ukuthi angadlala ngomsholozi please kadlala ngomsholozi thinyakaza mina ke manje yabo mina nje ngumuntu understanda lento zakamoya ngumuntu understand into zangazulwini into zaka spirituality zonke ziyadlula la kumina even nama comrade anani ngiyayazi ukuthi adinwe yini afunani afuna kwenzekeni njengoba ngithi asukile ngale ntenze kuzuma acasukile and mase casuke lezi baba umhlaba uzonyakaza umhlaba so ngeke mawunyakaza umhlaba kuzolimala nabantu engibavikele mina iyona into engenza ngikhulume ngoba uzombuza omunye athi Kimbhaka ukhulumeleni ingoba ngiyabona ukuthi amaqabane alala athanda umsholozi adiniwe and bediniwe afuna ukuyiveza ulaka lawo aseqalela iveze eGoli asebenzisa lezi inyoni ezaba ngaphansi komhlaba ziganga asebenzisa zona so njengoba manje sekumele kwenzekeni manje sekumele siqhubeke manje kusebenziswa abanye sekumele kufike ikhokhula kumele kufike umoya ozophephula yonke imizi yabantu hayi ngeke bakuphosebule lokho adiniwe amaqabane mayediniwe mayenzeka lento kuzolimala izindlu zikabani ezophephula makufika ikhukhula ezingaba nemizi ezomuka angithi imizi yabantu sekuthiwa Kimbhaka nithulelani napha abantu bemuka nezikhukhula khazani napha ama-truck epitchiza abantu ebaqede ama-truck abantu bayafa nazi imoto iginqika kufa abantu khuluma Kimbhaka konakelephi funa ngikhulume ngalelo langa lelo ngikhuluma manje mina abayiyeke lento nawe ngikhuza into ezothuka ngithi nawe ekhaya hlonipha umzali wakho hlonipha uma wakho hlonipha ubaba wakho onkulunkulu bakho bokuqala labo noma ungakhuluma isingisi baba uzosikhipha ngamakhala futhi sakhe nesingisi samakhala la nyoni hlonipha umzali uNkulunkulu wakho mase ukhipha isingisi ungakhipha isingisi mase uyibotha usengaphezu komzali wakho umzali wakho uNkulunkulu oqala baba uyathestwa ukuthi uzokwazi ukuhlonipha umzali wakho mina ngithi mina hlonipha odadewenu ngeke ngisho lo rubbish mina dadewenu naye akaphanda hlonipha uma wakhe nawe phansi ubhekele angihlonipha odadewenu mina angihlonipha abafuwenu angihlangana naleyo nto mina kukuwena lokho kodwa leyo mzali kumina hlonipha umzali wakho baba la ukhona nje hlonipha umzali wakho kakhulukazi bebe responsible empilweni yakho hlonipha umzali wakho uzobona into ezokwenzeka mase siza ngokwezwe hlonipha amafoma ale country hlonipha uMandela elele khona hlonipha uThabo Mbeki elele khona hlonipha uJacob Gedlehlekisa Zuma msholozi elele khona hlonipha amafoma bese kuthi current ayisilwele nayo ngoba lento yokucima kogesi asifuni lento ayilwe current president lento yokucima kogesi nje ayilwe nayo ilwe because uyidefender kahle ngelilanga ukuthi wawucima ugesi yasilwela asikwazi nje ugesi ucime ka4 ngelanga ngeke baba ngeke ayisilwele current lapho khona nathi soyilwela kahle ngelilanga nayo isilwele manje nathi soyilwela one day mayingasilweli ngelilanga siyosuke sibe neenga dinokuthi ayafa ama-fridge ethu phatha and mawucima kunyaka kudlu thina esinento ezinkulu ezisebenza ngogesi kudlu kube ngathi konke ezakalayo ayisilwele nje i-current president lapho asifune igesi ocimayo la sifune igesi ocimayo yabo
fune igesishi amathuba omsebenzi nani bafethu ake emqondweni yenu nike nicabange manje nani ukuthi nikwazi ukuyiqalela izinto ezizokwazi ukuninika imali isikhathi sokufuna ukuqashwa siya ngokuphela sifezeka out okwamanje mfethu ake uthi nje bengabe ufunda ake ufundele ukuthi ingqondo yakho ikwazi ukwenza noma yini ezokwazi ukuthi kwenzele imali ngendlela ehlelekile. Ake kube njalo manje mfethu ake nje ukwazi nje ukuthi wena nje ukwazi ukumanuva ngendlela yakho yabo ukuze ungaloko ukuthi ngiqasheni lesikhathi sokuqashwa siyaphela manje ingakho uthi uyabheka manje indlela itechnology esingene ngayo bafethu izinga lempilo selihamba kwenye level njengamanje akusafana nakuqala ungafuni ukuphila impilo yaqala manje esinye isikhathi manje you create your own job manje you create your own job manje yabo kodwa sisho ukuthi akugcwale zonke lezi inyoni ezidlala ngabantu lemhlabeni bafethu baba yini nginithanda ure angazi ukuthi ngayichaza kanjani indlela engithanda ngayo ngizoqhubeka nginilwele manje ngifuna ngiyatholakala number 44 Rockridge Road ngolosithathu nangomgqibelo inamba yami 0798130260 hlonipha uyihlo nonyoko hlonipha the former and the current president insuku zakho zande ezweni show mina ukungibhaka mawunyanya fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela angihlanyi futhi ngeke ngisetshenziswe ama spirit mina ngikhuluma nothing but the truth nothing manje kudlalwa ngani manje kugcina manje kudlalwa ngani ngomthetho umuntu nomuntu uyikhanda yena icase ayikhanda yena icase aphinde futhi ayothi usibani wenza ukuthi manje inkantolo sezinkundla manje yokulwa iziphi zepolitiki manje amaphoyisa manje agcine setshenziswa kanti ayikho into bafethu ebaluleke njengephoyisa manje amaphoyisa agcine setshenziswa abantu abathile ukufeza idlo sezithile which is wrong. Iphoyisa livikela wonke umuntu iphoyisa so manje amaphoyisa bagcina manje bebahlobekisa asho kodwa ukuthi manje siyahlobekiswa ke manje asho papa yini bafethu ngiyamthanda 14 October sonke siyale eMdilovu 14 October uyabo kune music festival papa yini ayeka kuphumile futhi nami ngilo ngivalisa into engathi ishula lapha la kuphumile kusemnandi ukubabuka nje okhulekani pendo uthi thank you my king nangi umprofana siya uthi I'm watching my king nanja ulethe uqolo ubani ya unhlakanipho uthi nothing but the truth of course my man nangi ulungi zawe uthi I'm watching nangi ungangu le uthi sacela next time ukhulume ngecala lika sezobeyiwa nakho lento bengisho ukuthi icala lika sezobeyiwa angazi sengikhulume kangaki ngiqale ngalo ngizocela mfethu uqale phansi uyibuke ivideo yami from the start. I did say I said something about Meyiwa's case Thank you my king Paganzama awunanga ulwazi silwansi uthi ngithi hey salute my king wow ake ungithethe lapho engibathanda kabi yabona ke makuthiwa abantu ngiyibona masebefika la uthi beqhamuka umuntu ngijabula athi my king uyazi omunye umuntu masesifika kuwena ngithi hayi ngeke phela lo yafokofo lo usuqhuma ngoba kusuke kunyiwa lapha ya ku live wami la ya kusuke kunyiwa ngeke phela ngizo phithiphatha la ngizopithiphatha la ngizomela abantu la hey obaze baphupha abantu engangazi ukuthi madoda emhlabeni ukwazi ukuthi uthi unento yokunika umuntu aphumelele kanti kwayi wena umuntu mase uthi ngibambe imali yami ngengayi lo muntu ufuna uyibona into yakhe ukuthi iyaphumelisa yini avela phupha umuntu yabona ngiyithande lento indlela osigujana abaphupha ngayo manje bafethu shuthi le ndaba yegubhu leya engayiqala kunzima indaba yegubhu uyabona manje wonke umuntu usephumela obala ukuthi lento yegubhu ayisebenzi ngisayiqala ukuyikhuluma kwangathi angive nginomona kodwa namhlanje bayangibonga abantu sekunabantu abenza ama content ko TikTok ko YouTube baba wokulandela labantu abascam abantu ubani ngwele eyayiqala lento ngathi bafata fokofo dlala ngabantu la akufanele ukukhuluma ngento baba ongeke uzuyimele
Kufanele baba awucabange manje isono kulabantu abadela imali zabo yabona mangicabanga labo bantu labo bafethu abakhipha imali zabo bakhipha o100,000 o200 o50 bathatha igubhu abanye nga2 abanye nga3 uthi uyisebenzi leyo nto kuthiwe thathe esinye uthi hayi ngisebenzeli uthi hayi wena ungenzanga kahle inhliziyo yami bafethu ngoba labantu bayadela imali zabo esesha umuntu ethi ngifuna ukusilahla lesigubhu angazi ngizosilahla kanjani manje ngiyakucela mfethu la ukhona siyalahleka isigubhu ongitshela nje ngitshele silahle kanjani kodwa mfethu le mali yakho wayilahla yabona madoda ngiphuzile nami ukukhuluma nami kodwa bekufanele ngiqale nginqobe ezinye inginamba ngokwama level aka spiritual ngangeke ngivele ngiqale into enje bebaningi ngangaka abantu abaqola ngezigubhu ngivele ngiyikhulume ngingenayo ipower kwakumele ngiqinisekise ama level ami ngiyawaqeda yonke uhambo lami ngiyaqeda ngoba bafethu kodwa ningayazi ngilihambile uhambo laka spiritual ngilihambile bafethu ungangibuza noma ingane ungangichallenge noma ingane mina ngimblock umuntu ongibuzayo kodwa umuntu bekwaqala wafuna ukungitshela hayi ngiyamblocka loyo waqala umuntu wathuka inhlamba angibikezeli mangizomblock ngivele ngiblock nje wayithuka nje inhlamba hayi ngeke la mina sibuka abantu abahlonipheke kakhulu thina wathuka inhlamba ngiyablock angiceli kuwena ubona ngoba ungasekho ukuthi awangiblock ukhiki ngiyablocka nje kodwa mawubuza ngisho ngangibuza ngendelelo mawufuna ukungidelela mina ungafuni ukublock ongidelela sakungibuza ngiblock lapho ngoba nginokuthi angiphendule lo mbuzo angikhohle ukuthi uyadelela kodwa mawuzovele weyise nje hayi ngiblock straight angiphikisani nempatha ngivele ngithi isendaweni errong nalo ozongena la azothi hayi idatha lami ngikublocka straight ngivele ngikhothi ngendaweni errong ngikublocka straight papa yini bafethu ngiyamthanda ngimthanda njengebani